Sakubingelela sokumukela kwi-channel igama kupastor Ningi channel in of Freak sibheka udaba lamaphupho kafushane la umabili asindiswe to get pastor. I've been dreaming of inkomo giving birth in the kraal, standing at the corner and other cows in there. So iphupho leli loku izala kwenkomo iphupho elisho indawo into ehlukahlukene ngokuhlukana kwabantu nangezikhathi nendawo nangeinkolo yabona. Kodwa nje ngokwesintu esikhathini uma ubupha ubona nje inkomo izala kwabanye kuyenzeka kakhulukazi uma umuntu wesifazane kube uphawu osuke lubika la ukuthi lo muntu usuke ezobuletha kabuhlungu. Kodwa futhi kwesinye isikhathi uma uphupha ubona inkomo izala uphawu uma ukuthi mhlawumbe umuntu ukhulelwe kwabanye osuke kusho ukuthi lo muntu loyo angahlabelethe ngempumelelo mangukuthi ukhulelwe yabona. Kodwa ke uJobe 21 verse 10 ithi ke their bulls breed without fail, their cows calf and don't miscarry. Shuthi ngamanye amazwi into uJobe la usitshela ukuthi inkunzi zabo ziyazalisa ngaphandle kokwehluleka, inkomazi zabo zikhipha amankonyane ngaphandle futhi kokuthi mhlawumbe ziphuphunyelwe isisu lezi inkomo. Shuthi konke okwenzakala kuyaphumelela. So ngaleso zaleso shuthi lokho kusho ukuthi ngamanye amazwi uma ubona inkomo izala uphawu luhle kakhulu. Lungasho nje ukuthi usuke uzozwa indaba ezinhle noma kunendaba ezinhle ezizokwenzeka empilweni yakho, usuke uzokuba nenhlanhla, usuke uzochuma, usuke uzophumelela yabo. So singaphinde sisho siza ukuthi siyaqinisekisa ukuthi uma uphupha inkomo izala uphawu oluhle olungabuye luchazela ukuthi empeleni usuke uzokuba nenqubekela phambili, uphinde mhlawumbe uphumelele uma ukuthi unomqamo noma unebhizinisi njengamanje umatasa ngalo. Singaphinde futhi siqinisekise ukuthi uma uphupha ubona inkomo izala uphawu olungasho ukuthi lindele ukwenza inzuzo, lindele ukuthola umvuzo noma ke ukuhlomula ngokuphindiwe kuloko osuke ukwenza. Omunye uzothi yini inzuzo iprofit, athi yini umvuzo i-reward, athi yini umhlomulo ama benefits. Ushuthi suke ungahle uthole lokho uma ubona inkomo izala yabo. Okwesihlanu uma uphupha ubona inkomo izala singakusho ukuthi kwesinye isikhathi lolu uphawu usuke lusho ukuthi lindele ukuphela kosizi, lindele ukuphela kwenhlupheko, lindele ukuthola udumo nesithunzi empilweni ngemva kokusebenza mhlawumbe ngokusikhandla kanye nokubekezela. Shuthi singasho ukuthi kafushane ngenxa mhlawumbe yokuthi usebenze kanzima waphinde wabekezela kungenzeka lokhu kuwenza ukuthi usizo okade ubheda lolushabalale, kungenzeka inhlupheko ichinde yenzeni iphele, kungenzeka ugcine usuthola ukudunyiswa noma uthola udumo uphinde ube nesithunzi emkhakheni wakho. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise. Mina ke ngiyabonga ungakhohlwa kule video bese uyilike bese ubheka namanye siwenzile uphinde ubuye futhi ubheka amanye sebesenza. Uma ufuna ukukhuluma ngephupho uyafona ngane yakwethu ufaka i-airtime ungifonele ngo-WhatsApp futhi awuNaWhatsApp uyafaka i-airtime phone sikhulume.